Ngisacela ukunibingelela bazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza usifundo 4. Isihloko sesifundo 4 sithi ukuhlanzeka kokuphila. Indimana yekhanda yengameli lesi sifundo esizosisebenza lapha kwayo itholakala encwadini yaMathewu 5 uverse 8. Okay, Mathewu 5 verse 8, ukuhlanzeka kokuphila, usifundo 4. Sicela ukuthi sisivule ngomthandazo omtheni ukuba mfushane lesi sifundo. Yebo. Baba ohlala ekhaya lasezulwini, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, dalwa amazulu nomhlaba. Sibonga isipho sokuphila. Sibonga isipho sezwi lakho esokudla komphefumulo, esiyisikhali, esisinikeza amandla nokuqonda nokuhlakanipha nxa uSathane esefikile ehlasela noma engayiphi na indlela. Bese izwi lakho livela liyinduduzo. Lenze Nkosi ukuthi iy'nqumo esiy'thathayo siqaphele ukuthi azisisizi nje manje, sisiqaphele futhi ukuthi esikwenza njengamanje kunento yokwenza kakhulu nengunaphakade lethu. Sizothalalela izwi lakho, sicele iy'nhliziyo ney'ngqondo zethu zibe sebukhoneni bakho, umoya wakho oyingcwele ube wona uzothi usifundisa esikhathini samanje. KuJesu siyakhuleka, amen. Ngiyacela unibingelela futhi bazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi yethu, amen. Ngoba sike sasho ukuthi senza usifundo 4, isihloko sesifundo 4 sithi ukuhlanzeka kokuphila. Indimana yekhanda kasifundo 4 itholakala kuMathewu 5 uverse 8. uMathewu 5 uverse 8 ufundeka kanjena. Mathewu 5 verse 8 uthi, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Inhloso yalesi sifundo ukukhombisa ukuthi konke ukungcola kuvela emicabangweni. Uma imicabango ingaphansi kwamandla kaKristu, ukuphila komuntu kuzokuhlanzeka. Yebo, siqonda ukuveza lokho ukuthi nje emhlabeni. Siqonda ukukhombisa ukuthi konke ukungcola kuvela emicabangweni. Uma imicabango ingaphansi kwamandla kaKristu, ukuphila komuntu kuzohlanzeka. Yabona, ubugovu yisona esikhulu kunazo zonke kwamanye amaKristu. Uthando lwabo abathanda ngalo imali lubenza ukuba bakhonze umamona. Umamona isithixo semali noma imali. Beze kuze kufinyelele ezingeni lana khona sebezibona sebeqhwaga uNkulunkulu. Futhi ubugovu futhi butholakala kulabo abafuna ukudelisa izinkanuko zabo zenyama. Uyabo? So sisacela ukuthi-ke sibuke umyalelo wesikhombisa. Umyalelo wesikhombisa utholakala Exodus 20 verse 14. Khona uNkulunkulu futhi akafuna ukusixwayisa khona ku-Exodus 20 verse 14. Umyalelo wakhe loyo wesikhombisa. Exodus 20 uverse 14 uthi, ungaphingi. Amen. Exodus 20 verse 14 uthi, ungaphingi. So lo myalo awunqabeli kuphela, ngingathini? Lo myalo awunqabeli kuphela izenzo zokungcola, kodwa imicabango nezifiso zenyama noma yiphi into ethanda ukuzivusa. Uyabo? Lo myalo uhamba ibanga elikude kangaka ukuthi hhayi awunqabeli kuphela izenzo zokungcola. Mhlawumbe like ukuphinga lokhu ukuze kubonakala ukuthi ubani ujola nobani noma ubulala ulala nobani. Uhamba uzofika ngisho nasemicabangweni. Uyabo? Ukuthi ungakakwenzi physically. Uyabo? Nasemicabangweni wakho nezifiso zenyama noma yiphi into ethanda ukuzivusa. Uyabo? So abanye laphana emafonini banama-porn. Bona babonakala bengaphingi physically, kodwa uma sebewabuka lama-porn avusa izifiso zenyama. Bese betholakala sebewuphula lo mthetho. Ngoba lo mthetho awunqabeli kuphela izenzo zokungcola, kodwa imicabango nezifiso zenyama. Angithi uyabuka laphana ngoba uyibuka iphone uyayithanda, shuthi khona into eyenzayo emzimbeni wakho uzufise. Noma-ke kwasekuqaleni ukubuka lezi zinto zemkhuba. Uyabo? Kungcolisa ingqondo. So lo myalelo uhamba uzufike lapho-ke ngoba thina siyo sikhale ngabantu asebebanjwe right-handed. Nalona emicabangweni yakhe kungakabanjwa, izulu selimbambile. So umpostoli Paul wasibekela siphi isimo esiphakemeyo na?
Umpostoli Paul khona isimo nje khona izinga akafisa ukuthi asifundise sizigcine sesifike kulona uKristu. Olutholakala laphana kwabaseKorinte bokuqala u-9 verse 24 kuya ku-27. AbaseKorinte bokuqala 9 verse 24 kuya ku-verse 27. Bathi abaseKorinte bokuqala 9 verse 24 kuya ku-7 bafundeka kanjena. U-24 kuthi-ke, anazi yini ukuthi abagijima ngokuncintisana bagijima bonke, kepha munye owamukela umklomelo? Gijimani kanjalo ukuze niwuthole. Bonke abancintisanayo bayazithiba ezintweni zonke. Labo benza ukuze bathole umqhele ophelayo, kepha thina ukuze sithole ongapheliyo. Ngakho-ke mina ngiyagijima kungekungathi kangiqondi, ngiyagadla kungekungathi ngishaya umoya, kodwa ngiyawutuba umzimba wami ngiwenza isigqila, ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Amen. Ufundisa kakhulu ngokuyithiba laphana lo mzalwane. Uma uzoqaphela la, umpostoli ukhuluma ngemidlalo eyayidlalwa eKorinte. Izinsizwa zaziyiqeqeshelwa izinyanga ey'ningi lemidlalo. Mase baphume kuyona yonke imikhuba emibi khona bezohlanganyela ngamakhulu amandla nangesidlakadle esikhulu. So uPaul uqhathanisa ukuphila kwakhe njengomuntu ogijima kulo mncintiswano njena. Wakubona ukuthi uma engaphili ekuphileni kwakhe izimiso azikholwayo nazishumayelayo, ukusebenza kwakhe esebenzela abanye ngeke kumsize ngalutho. So ingxoxo yakhe, isithunzi sakhe, ukwenqaba kwakhe ukuzithokozisa kufuneka ukuba kukhombise ukuthi inkolo yakhe kwakungeyona nje eyomlomo kuphela, yayiyimpilo yakhe yemihla ngemihla exhumene noNkulunkulu. Wayehleze ibheke njalo inswelo ngokuba azibophe ngokupheleleyo ukuze izifiso zomhlaba zingamgumbuqeli. Ukukhuthala kwakhe ngathini lezi zifiso zomhlaba zingagumbuqeli ukukhuthala kwakhe kukamoya. Ngawo wonke amandla akhe waqhubeka njalo empini yokulwa nezinkanuko zemvelo. Amen. uPaul nje usibekela lokho ukuthi hayibo, yena uqobo zikhona izinto umzimba uma ethina nazi nithi abagijima ngokuncintisana bagijima bonke engathini befuna umklomelo, nani gijimani kanjalo-ke nani, uyabo. So uma uzazi ukuthi khona irace okuyona, uyazithiba, khona izinto oy'thibayo kuzona, uyabo. Ngisho nane-diet yakho iyashintsha ngoba uyazazi ukuthi ufuna ukuthola umklomelo. So uma esithi-ke mina ngiyawutuka umzimba wami ngiwenza isigqila, uyabo. Ukutuka umzimba ukuthi umzimba ubone ukuthi ufunani, uyabo. Kodwa ngenxa yaJesu ungakwenzi lokho. Lezi ey'nsizwa ngisho babebona ukuthi mhlampe ba-crave for something sweet, uyabo. Kodwa ngenxa yalowo mncintiswano babengakwenzi lokho, be-understand i-prize ekufuneka beyithole ekugcineni. So uma kuthiwa utuba umzimba, akusho ukuthi ebengafikelwa yilowo mcabango yokuthi sengathi ngathola into ethile, mhlampe inambitheka kanjena noma umzimba unofozele kanje. So ukuwutuba ukuphambana nawo, ukuphambana nokunxanela komzimba wakho obonayo ukuthi uma ungasuhambe ngakho uzolahlekelwa ukuphila okungunaphakade. Okay. Futhi uPaul yazwakala etshela uTimothewu khona amchazela khona ukuthi uPaul khona amazwi awatshela uTimothewu owathola laphana kuTimothewu wokuqala 5 verse 22. uTimothewu 5 verse 22, uTimothewu wokuqala. Siyamthola uPaul laphana ukhuluma naleya nsizwa esencane okwakuthiwa uTimothewu. Uthini uPaul laphana? Excuse me. uTimothewu wokuqala 5 verse 22. Uyakhuluma laphana uNkulunkulu ukhuluma noTimothewu ngompostoli Paul. Uthi uTimothewu wokuqala 5 verse 22 uma ufunda, ungasheshi ubeke izandla noma kubani, futhi ungahlanganyeli izono zabanye. Zigcine ube mhlophe. Zigcine ube mhlophe. Amen. Futhi ukuphila kwakho kufanele uqonde Timothewu ukuthi udinga ukuphila impilo enjani, ehlanzekile, ube mhlophe.
Okay, singakaqhubeki nje kakhulu, mhlawumbe umuntu uzozibuza umbuzo ukuthi yini inhlawulo yokulalela inyama na? Uma ngasithiwa uPawulu wayeqa yonke le nto lena ethi ngizoyigcina kanjani ngimhlophe ngoba abantu abangizungezile, uyabo, ngeke ngikwazi ukuqhelelana nabo, kodwa influence yabo izomgumbuqa, angithi? So ngoba like uma ethi uPawulu uyayituba, yabo, shuthi kuningi akadayithile kukhona, uyabo. Udayethe ezintweni zokudla, udayethe like ukudla ngokomlomo, izinto akayibukayo, izinto akayilalelayo, angithi, yabo. So umbuzo-ke uma ukuthi-ke ngoba ufuna ukuyigcina emhlophe kahle kahle, ufuna lo mqhelena, ukuthola lo mqhele ongabhubhiyo wangunaphakade, uyabo. So ukuyithibakha akuyona into, i-reward ngeke eze inikwe njengamanje ngoba bakhona abanye ungathola ukuthi mhlampe-ke badla kahle, benza kahle izinto kodwa balindele ukunconywa yithina. So uPawulu uyaveza la, ukhuluma nje ngokunconywa okuzayo lapho umuntu-ke azobe bongwa uNkulunkulu. So sengathi bese ngiku-understand-a nathi ukuthi uma wenza kahle njengamanje wenzeli kahle ukuthi ube yisibonelo, ubekwe phambili, but wenza kahle ukuze uzokwazi ukulalela uNkulunkulu bese uyobongwa izulu ngesikhathi esifanele. So uma umuntu-ke ezokweqa lokhu, noTimothewu ezoyeqa le ndaba yokuthi uthi uNkulunkulu akazigcine ebemhlophe, yabo, futhi ungahlanganyeli izono zabanye, khona le nkulumo ejwayelekile ethi-ke akekho ongenasono, uhambe nabantu benezona benjalo beze begcine sebekufakile. Ungahlanganyeli izono zabanye, zigcine ube mhlophe. So uma uTimothewu-ke engakulaleli konke lokhu, noPawulu engakwenzi lokhu, mhlawumbe umbuzo umuntu akazozibuza wona ukuthi-ke yini inhlawulo yokulalela inyama na? Shuthi umuntu evele ehambe ngenyama yakhe, ukuthi inyama yami njengamanje ithi-ke ngomile, sengathi ngingaphuza into ethile, inyama yami ithi sengathi njengamanje ngingahlafuna into ethile, inyama yami njengamanje ithi ngingaba involved kuma-activities ocansi, inyama yami njengamanje ithi ngingashaya umuntu, inyama yami njengamanje ithi awuthi ngimthuke ngimgive ngoba ungisukelile. So yini inhlawulo yokulalela inyama? Okay, singakafiki lapho bazalwane abathandekayo, ngicela siphendule nanku lo mbuzo ukuthi-ke siqale sazi ezinye izinkanuko zenyama, ukuthi umuntu uma yenza le nto le, ngisho kungathiwa umzalwane kodwa wokwazi ukuthi usenyameni. Uma enale nto esizoyifunda njengamanje, uma nami nginale nto, nomlaleli lapha ekhaya uma enale nto, funeka sizibone thina ukuthi njengamanje mina ngisenyameni noma umzalwane lapha ekhaya usenyameni. Nazi-ke ezinye iy'nkanuko zenyama zitholakala kubaseGalathiya 15, yabo, ngiyaxolisa, abaseGalathiya 5 uvesi 19 kuvesi 21. Iy'nkanuko zenyama lezo, umuntu unalokhu shuthi usenyameni. AbaseGalathiya 5, kwabaseGalathiya 5 uvesi 19 kuya kuvesi 21. Sengiyaqala sengiyabafunda. AbaseGalathiya 5 uvesi 19 kuya kuvesi 21. Galathiya 5 vesi 19 uthi kapha imisebenzi yenyama isobala, engukuthi ngubufebe, nokungcola, namanyala, nokukhonza izithombe, nokuthakatha, nobutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana, nomhawu, nokudakwa, nokuxokozela, nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho, njengokuba nganitshela ukuthi abenza okunjena abakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngeke Nkosi yami embusweni kaNkulunkulu kungena iy'febe, yabo, ngoba imisebenzi yenyama. Lo uma uthi usekhaya uyafeba, ngoba igama lokufeba kufaneka silifundiswe. Sothola isikhathi uNkulunkulu uma esiphila ukuphila sibone ukuthi ubufebe buhamba ibanga elingakanani. Ngomunye wazi ukuthi uma ufeba ngoba nakho mhlawumpe ulala wenza amacansi, yabo. Okay, kodwa nje wathi uyalenza ucansi lolo-ke, uyazi ukuthi-ke awushadile, uyafeba, yabo. So uthi uNkulunkulu ubufebe buyini? Buyinkanuko yenyama, nokungcola, umuntu enza izinto ey'ngcolile, ekhuluma iy'nto ey'ngcolile ey'hlazisayo, ethi uma ekhuluma sengathi ungavala indlebe, noma ekhuluma into ufisa sengathi awuyizwanga, yabo. Namanyala, nokukhonza iy'thombe, nokuthakatha, yabo. Awunampa abathakathi abazukungena Nkosi yami ezulwini. Nobuthi, abantu abanenzondo, khona umuntu ongakhulumisani naye, nokulwa, yebo, nomona, nokuthukuthela, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana. Ukwalana nokwahlukana, yebo, kuyahlukana. So nomhawu, nokudakwa, idakwa ngoba ukudakwa kusefeshini kanjena.
Ungathola insizwa uthola ukuthi iyadakwa phakathi neviki kodwa iyashumayela ngosuku laNkulunkulu. Hhayi-ke noma ingashumayela uyidakwa kodwa zingaphandle kombuso kaNkulunkulu. Uma ishumayela izwi eliqondile, yebo ayiphambani neBhayibheli kodwa ngenxa yokuthi iyisidakwa. Uma ingaphendukanga, bonke la bantu abanjena uNkulunkulu ukhuluma ngokuthi ngakho kusenesikhathi ukuthi asiphenduke uma ukuthi lezi zinto zitholakala kuthina, ngoba abantu abanjena abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Uma umuntu eqhubeka eshumayele kulesi simo kodwa noma engakhuluma iqiniso, kusho ukuthi lowo muntu usivivi, uzosiza abanye nje ukuthi bephenduke, uyabo. Naye kuyofuneka ephenduke ngoba uNkulunkulu ngeke eze emamukele enobufebe nokungcola namanyala nokudakwa nokubanga nomhawu. So lokho kuyini? Izinkanuko zenyama loyo. Indaba yokuthi umuntu uma edelela usumfinyisa igazi, usuyamshaya. Hayibo, uJesu akaze eshaye umuntu, angithi silandele uJesu. Yebo. Manje umbuzo mhlawumbe umuntu akazozibuza wona ukuthi ngabe uNkulunkulu uzobancenga njalo laba abathokoziswa imikhuba engcolileyo na? Ukuthi hhayi khona ukuthi hhayi ngabe uJesu uyohlala ebancenga ukuze njalo uNkulunkulu uthi Madlamini ungaphingi, Madlamini ungaphingi, uyaphinga ngenkani yena. Ngabe kuyogcine laphi? Cela ukufunda abaseRoma 1:24. abaseRoma 1:24. abaseRoma 1:24 uma ubafunda bathi, Romans 1:24, uthi-ke ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo kukho ukungcola, bahlazisane imizimba yabo. Amen. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo kukho ukungcola, bahlazisane imizimba yabo. Amen. So uNkulunkulu uyazi ukuthi yini umuntu akayaziyo, yini akangayazi. Uyazi ukuthi uNkulunkulu lo muntu ngoba ekhomitha lesi sono, ebhizi nalesi sono, akazi. Bese izolifuna indlela yokumtshela ukuthi-ke uzokwazi kanjani ukuthi abantu abanengqondo yomoya nokwalana abangaphandle kombuso wezulu, yabo. So uma siqale sazi uNkulunkulu izulu selimkhuzile, hayibo, yeke ukwala, yeke ukuthakatha, yeke ukubanga, angithi yabona. So umuntu uma eqhubeka nokungalaleli, uma sithiwa uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo kukho ukungcola, bahlazisane imizimba yabo. Ingakho ukukholwa singakukopeli komunye umuntu. Ukukholwa sikubuka kuJesu Kristu uqobo, ngoba kungenzeka ukuthi ukukholwa ukubukela elungini elidala, uyabo, okade kwasalukhuzwa, yabo, kodwa elingayimisele ngokulalela uNkulunkulu. So kuhamba kuhambe kuze kufike kuleso sigaba-ke umuntu uma engafuni ukulalela kuze ngathini, ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo kukho ukungcola. Sizofika isifundo sokuvalwa komusa, yabo, ngoba yebo umusa uyavalwa umuntu ephila. Hayibo, umusa uvalwa umuntu uma esefile, okay, kodwa uma kuthiwa banikele ey'nkanukweni zabo, izulu kakade limncenga wayeka. Lento ifana noLucifer, umuntu uma ezobuza ukuthi uyavaleka nombuso umusa umuntu esaphila. Yebo, uSawuli inkosi yaka-Israyeli wavalekelwa umusa esaphila. uNkulunkulu kade ekhuluma naye engezwa. NoFaro bavalekelwa umusa besaphila. uNkulunkulu kade ekhuluma nabo bengezwa. Isibonelo nje esikhulu nje esibold namhlanje uLucifer, uSathane. uSathane uyaphila kodwa uvalekelwe umusa ngoba noma sekungathiwani ngeke esaphenduka, uyabo. So yingakho ukukholwa kumele silibuke kuNkulunkulu, silibuke kuJesu Kristu uqobo, engaze singisilideke uma sizolibuka ebantwini esingazi ukuthi izulu liqale nini ukubakhuza beqhubeka nemikhuba ngenkani yabo phambili ngesibindi, angithi uyabo. So umbuzo kuzobuza ukuthi ngabe ukuphinga kwenzani emphefumulweni? Izaga 6:32, nangumuntu uyaphinga. Ukuphinga-ke kwenzani emphefumulweni wakhe kulo muntu ophingayo? Ngabe ukuphinga kwenzani emphefumulweni? Ela sifunde Izaga 6:32. Izaga 6:32 zithi, ophinga nowesifazane akanakho ukuqonda, wenza lokho okuchitha umphefumulo wakhe. Amen. Ophinga nowesifazane akanakho ukuqonda, wenza lokho okuchitha umphefumulo wakhe. Amen. Ave kusesitayeleni ukwenza izinto ey'mayelana nokuphinga, ukuhlobonga kanje. Umuntu yoke ey'bona engathi uma esenza lezi zinto uyinsizwa noma uyibhoza, yabo. Kodwa-ke uthi uNkulunkulu cha, uma wenza lokho awunakho ukuqonda, ngabe ungowesilisa noma ngabe uwesifazane, ngoba wenza lokho uchitha owakho umphefumulo. Asikhumbule ukuthi ukuhlobonga kuhlobene nokuphinga, ngoba omunye umuntu uzobeka ngokuthi hhayi shuthi ophingayo
ilona ozophinga nowesifazane, ilona oshadile uma eseyitholele isanciza, yabo. Leyo ntombazane uma ubaba oshadile lo unesanciza, mase sithiwa uyaphinga, yebo uyaphinga. Noma ethi omunye nangumama oshadile uma eseyitholele ishende langaphandle, uneshende, khona indoda kodwa ushadile uma seseba neshende, noma lingawu-Ben 10 noma lingangangani noma lingalidala, ukuphinga lokho. At the same time uNkulunkulu uthanda ukuthi ukusazisa ukuthi abanye bazothi hayi mina-ke nginomuntu oyedwa sisathandana naye sibheke emshadweni. So uNkulunkulu uma nilala ningashadile ngisho ngathiwa senilobolene-ke, uthi uNkulunkulu ukuhlobonga lokho. Ukuhlobonga kuwumngani nokuphingana. So kusafola under ukuphinga, uyabo. Ukuhlobonga, sikhumbule ukuthi ukuhlobonga kuhlobene nokuphinga. Ngakho uNkulunkulu uthi bonke-ke labantu ngisho ngathiwa u-baby daddy, angazi u-baby mama, yebo kulalwana kunezathu zokuthi nilalelani, nizele noma nizingoduso. Kodwa uNkulunkulu akusho ukuthi ophinga nowesifazane akanakho ukuqonda, wenza lokho ukuchitha umphefumulo wakhe. Uyazibulala yena kahle kahle, umthakathi omkhulu uyithakatha yena ngathi akathi nithakatha nanalona aphinga naye. So yini inhlawulo yokulalela inyama na? Uzochitha umphefumulo wakho. Ngenzeka izoligcina selikuyeka, kodwa ekugcineni inkokhelo yosonokufa. Uzofa nje, ukufa ukubhubha. Angisakhulumi ngalokhu kulala, ngeke uze uvuke nasovukweni lesibili. Ingakho uNkulunkulu ekhuluma lento ukuze izinto sosho uma sizenza siphenduke, sizishiye, siziyeke sizoba abahlobo baNkulunkulu. So yebo, inhlawulo yokulalela inyama na? Ukubhubha. So umbuzo omkhulu esizophinde sisho ukuyibuza wona ukuthi-ke yini umphumela wemicabango namazwi angcolile? Yini umphumela womcabango namazwi angcolile? Okay, lo mbuzo lo ucishe ufana naloyana, kodwa okay, ayisiqalelana-ke. uKristu khona into akayikhulumayo ngokungcola, ukuthi ukungcola kuqalaphi. Ngicela sifunde uMark 7 verse 21 kuya ku-23. Mark 7 verse 21 kuya ku-23. Incwadi kaMark 7 verse 21 kuya ku-23. uJesu khona akukhulumayo laphana ngowesiqhamuka sesibona ukuthi sesithiwa hayi engaze kukhulume kanjena. Yabo, uNkulunkulu uthi uKristu wathi ukungcola kuqalaphi na? Nampa abantu kuthiwa i-youth ingcolile, nakho kuthiwa akekho right njengamanje. Kungcole wena gogo, wena mkhulu, wena ntokazi. Manje lokhu ukungcola ake sibuke nje kuvelaphi umuntu ezengcole kanje. Yabo, uMark 7 verse 21 kuya ku-23 ufundeka kanje. Uthi ngokuba ngaphakathi enhliziyweni yabantu kuphuma imicabango emibi, nobufebe, nokweba, nokubulala, nokuphinga, nokufisa, nokushinga, nenkohliso, nokungabi nanhloni, neso elibi, nokuhlambalaza, nokuzidla, nobuwula. Zonke lezo zinto ezimbi zivela ngaphakathi zimngcolise umuntu. Amen. So ukungcola kuqalaphi na? Qala enhliziyweni. Enhliziyweni khona umuntu ezokwenza njani? Enhliziyweni kuphuma imicabango emibi, uqala ucabange kabi. Imicabango emibi, nobufebe, nokweba. Uqala ucabange kabi, ucabange lento oyenza ukuthi usufuna ukuntshontsha njengamanje, yabo. Usufuna ukubulala njengamanje, yabo. Usufuna ukuphinga, usuyahaha, usuyashinga, usiqamba amanga, awunamahloni, uyabo. Izinto ezihlazisayo abanye abantu abazenza ebusuku, wena uzenza emini kwabha. Noma futhi ungazenza ebusuku, awunamahloni ngoba uNkulunkulu uyakubona. So uma umuntu enza okubi, ungabi nayo inhloni lokho. Neselibi, iselibi isetshenziswa kakhulu yithi abantu besifazane, ngisho nabafana abanalo, kodwa lokhu kuprovela umuntu ukuthi nje yeyi waze wawuzira umuntu wenkosi, ngoba ungeke uze umbuke umuntu kanjalo ngalelo selibi, umthathe umuntu umsuse phansi umise phezulu, ukuba ubuwazi ukuthi uyamdinga. Umbuka kanjalo ngoba vele usuconclude-ile ukuthi kuwe uzero. Unfortunately uNkulunkulu akunjalo, uwumfanekiso wakhe. So uNkulunkulu masifundisa konke lokhu ufuna ukuthi siphenduke, ukhuluma nathi kusenesikhathi ukuthi lezi zinto masizenza umuntu, safunda encwadini yaJeremiya ukuthi inhliziyo imbi iyakhohlisa phezu kwakho konke, ubani ongayazi. So lezi zinto-ke vele zivela ngaphakathi enhliziyweni. Mase umuntu esezenza ube umuntu esengcola, uyabo, zimngcolise. Ngoba nje uthole ukuthi enhliziyweni yakhe kuphuma ukuthi ey'tshela ukuthi ungcono, uyabo, unempakamo, uyabo. Akuze ukunyenyeka inhliziyo, kodwa uzovele kunenge yena yonke, nenge uma esekhuluma, yabo, eseyinweba, esephakama, yabo. Yebo, noma ehlambalaza noma ephinga, eze ebizwe ngegama elibi,
yabo, ngiyakutshela uRahabi isifebe, angithi yabo. So konke yonke lento akayenzile nombulali kuthiwa umbulali yabo, konke ukuze ezokwenza kwaqala enhliziyweni. So uma uNkulunkulu uKristu uma esichazela ukuthi ukungcola kuqalaphi na, ukungcola kuqala enhliziyweni, and umuntu uma esekwenza uyibe esengcola wonke yena. So ube esengcola yena wonke ngoba ube sebizwa ngalento ayenzile, lento akayenzile negama lakhona. So ukuze ungeze ukuba namagama amabi, sicela ukuthi sicela amandla kuNkulunkulu kuphenduka, siyeke nathi ukwenza izinto ezimbi. Yebo. So umbuzo mhlawumbe omunye umuntu angazibuza wona ukuthi umuntu uqala kanjani ukwephula umyalo wesikhombisa? Umuntu uqala kanjani ukuphula umyalo wesikhombisa? Umyalo wesikhombisa nje ubuthini? Yebo, ungaphingi. Siyaphenduleka-ke laphana Mathew 5 verse 27 no-28 ukuthi-ke umuntu uqala kanjani ukwephula umyalo wesikhombisa. Mathew 5 verse 27 no verse 28. uNkulunkulu uyasiphendula lapha kuMathew 5 verse 27 no verse 28. Uma kubuzakala ukuthi-ke umuntu uqala kanjani ukwephula umyalo wesikhombisa. Mathew 5 verse 27 no 28. 27 fundeka kanjena-ke uthi, nizwile kwathiwa ungaphingi. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo obuka owesifazane amkhanuke usephingile naye enhliziyweni yakhe. Amen. Nizwile kuthiwa ungaphingi. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo obuka owesifazane amkhanuke usephingile naye enhliziyweni yakhe. Amen. Usho njalo uNkulunkulu. So emakhaya kukhona abantu uthola ukuthi mhlampe babuka kuma-TV, babuka iy'ngoma zamanje sezinemdanso, abantu lapho kufana nokuthi abagqokile be-half naked, yabo, bedansa imidanso enyakazisa ngenye indlela, ubone ukuthi nje amagangango zonke la, amagangango zodwa, nabantu besilisa bevela-ke nabo bedansa bethintana emzimba. Kuthiwa noda-ke, kuthiwa yilowo nalowo obuka owesifazane amkhanuke usephingile naye enhliziyweni yakhe. Cabanga ngobuka lento usekhaya, heyi, uzujule, uzucabanga, uzufisa ukubela intombazane ibila eduze kwakho, uthi uNkulunkulu usuphingile nayo enhliziyweni. So yebo, kunjalo, yabo. Okay, asiqhubekeni. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sifundile kwaze kwafika la. So amazwi ethu kufuneka ukuba ahlanzeke kanjani? Cela sifunde abase-Efesu 5 verse 3 abase-Efesu 5 verse 3 kuya verse 5. Abase-Efesu 5 verse 3 kuya verse 5. uNkulunkulu khona akukhulumayo laphana ngamazwi ethu. Yabo, uNkulunkulu uma ufunda abase-Efesu 5 verse 3 kuya verse 5, uthi uNkulunkulu lapho qala verse 3, yebo, uthi kepha ubufebe nakho konke ukungcola noma isangabe makungaphathwa nangegama phakathi kwenu, njengokuba kungafanele abangcwele, nehlazo, nokubheda, nokulawula, okuyizinto ezingafanele. Kepha kunalokho makube ngokubonga, ngokuba yazini lokhu, nikuqonde ukuthi akukho sifebe, noma ongcolileyo, noma onesangabe ongokhonza isithombe onefa embusweni kaNkulunkulu. Amen. Yebo, abantu abanjena nje bangaphandle kumbuso kaNkulunkulu. Ukuthi ubufebe, ukungcola, isangabe, ihlazo, nokubheda, nokulawula. Yabo, siqonde ukuthi bonke abanjena nabakhonza iy'thombe abanalo ifa, angathini, abayikhonza njena onefa embusweni kaNkulunkulu. So uNkulunkulu ngoba esifundisa lana, ngoba ngifunda ngisaphila ithuba lokuthi ngibone bese ngiyaphenduka. Nomzalwane lapha ekhaya, uNkulunkulu ukhulumele konke lokhu. Uma ngisho ngathiwa iy'febe zingaphandle kombuso wezulu, uNkulunkulu usho kanjalo nje. Amen. Ngaba ezesilisa, isifebe futhi uma kukhulunywa ngaso kuye kulindeleke ngathi umuntu wesifazane, zikhona nezesilisa. uNkulunkulu akunjalo. Manilele ningashadile nizifebe nobabili, angithi yabo. So ngima ngikwenza lokho ngiyiso, nowenza nolela nami singashadile naye uyiso. Noma usho ukuthi bekushadiwe waphumela ngaphandle, kubufebe lobo. Sizohamba sihambe size sifike kulobu bukamoya, uyabo. Kodwa nje kuyibo ubufebe, ukuthi uNkulunkulu-ke zingaphandle kombuso wezulu. Uyabona, ngisho sihambe kuma-public toilets, nasey'tolo uthi uyathenga lapha e-talk shop ubone nanti ibhokisi lamakhondomu, uyabo. Uthi uyabona ama-toilet, ama-public toilets, ayibona nanka amakhondomu. Benzela ukuthi bonke labo bantu abangenasimilo
beyothi uma sebefuna ukwenza lento ephambene noNkulunkulu bebone ngathi usizo lolu, yabo. Ikhondomu ingakwenza-ke mhlawumpe ikuvikela ukuthi ungakhulelwa noma ungayitholi i-STI, angiqinisekile kodwa mhlawumpe ingakwenza lokho. Kodwa ayikho ikhondomu ongathi uma uyifakile ikuvimbele ukuthi ivimbele le sentence ephumayo ethi inkokhelo yesono ukufa. Ngeke nje, ayikho ikhondomu ezokuvikela olakeni lukaNkulunkulu uma ungaphenduki, yabo. So bekufanele iy'nhliziyo zethu zibe mhlophe, zihlanzeke ukuze nabo lobu bubi bungeze buphathwe ngisho nanokuphathwa kithina. Ngicela ukufunda abaseFilipi 4 verse 8. AbaseFilipi 4 verse 8. abaseFilipi 4 verse 8 bafundeka kanjena. abaseFilipi 4 verse 8. Uthi uNkulunkulu laphayana, elokugcina bazalwane, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukhona okuhle, noma kukhona okubongekayo, zindlani ngalokho. Amen. So uma uzoqaphela la ukuthi kufuneka ukuba ngaso sonke isikhathi sihlale sinolwazi lwamandla akhulisayo imicabango ehlanzekileyo. Ukuphela kwesiqiniseko sanoma yimuphi umphefumulo, ukucabanga imicabango elungileyo, yabo. So njengalokho umuntu ecabanga enhlizweni yakhe unjalo yena, uyabo. Khona abantu abadume ngokuthi abazuli bahlele ekhaya, Nkosi yami, bebonakala be-innocent, uyabo. Kodwa uNkulunkulu wazi inhliziyo ukuthi hayibo, uhleli lona la ekhaya uphoqwa yisimo. Yena kahle kahle akekho la, useJagan House, ukwagida sibhekane. Angithi yabo. So ngoba yini? Ngoba njengalokhu ecabanga umuntu enhlizweni yakhe unjalo yena. So amandla okuzikhuza ayaqina ngokusetshenziswa. Lokho kuye kubonakale kulukhuni uma kusaqalwa kuba ngathini? Lokho kuye kubonakale kulukhuni uma kusaqalwa kuba lula ngokulokhu kusetshenziswa njalo, yabo. Ukuyithiba into okubonakala ngathi inzima uma usayiqala. So nguye ngokuqhubeka, uyabo, mase kuya ngokuba lula ize ibe umkhuba kuthina imicabango elungileyo nezenzo ezilungileyo. Kuze kufike lapho okumkhuba khona ukwenza yonke utheni uma uqala bekungelula bo, bekunzima. So ngathini? Uma sithanda singase sizifulathele zonke izinto ezishibhile zaphansi, siphakame siye esimisweni esiphakamileyo. Singase sethenjwe abantu, sithandwe uNkulunkulu. Amen. Yabona lezi iy'nkanuko zenyamade siyibalele lapha kwaseGalathiya nesilokhu siyifunda kobani, koMathewu, koMarko, uyakhumbula? Zisho ukuthi uma waziwa kahle ukuthi uyadakwa, abantu ngeke beze bekuthembe, yabo. Akulula ukuthi ungatshela umuntu ophuza utshwala noma odakwa i-secret yakho ngoba wazi noma esephuzile uyophahluluka yini. Uma waziwa ukuthi uyafeba, abantu ngeke beze bekuthembe vele ngoba akazi noma ukuthi kusafe nokuthi namhlanje ngokwenzela uvuke idemoni lakho ukuthi umuntu angakushiya nespouse sakhe, ngoba uzovela uhambe naso uthula, ngithi yabona, noma uhambe ney'ngane zakhe zamadodakazi noma amadodana. So lana-ke uma sithanda singase sizifulathele zonke lezi zinto ezishibhile neziphansi ngoba usathane uyasinciphisa ngale zinto. Kuthiwana senziwe ngendlela enhle nesabeka, kodwa usathane usinciphisa ngale mikhuba yakhe emibi. Sigcina sesabantu abashibhile, angazi ngathini. Kodwa uNkulunkulu angakwazi ukwenza siphakame siye esimisweni esiphakamileyo. Singase sethenjwe abantu, sithandwe na uNkulunkulu. Ave kumnandi ukuthandwa uNkulunkulu. Ave kumnandi futhi ukuthenjwa abantu, into edingekalayo. Le yakho esifundweni ezidlulileyo kubonakele ukuthi sifundile ukuthi ikholwa limelwe ngazo zonke iy'khathi ukuba nemisebenzi emihle. Ngoba kuthiwani ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi lufile. Uma sifunda uPetro uqala 2 verse 11, sithola-ke iseluleko lapho sisithola esibhalwe lapha encwadini yaPetro uqala 2 verse 11. Uyakhuluma uNkulunkulu lapha naPetro uqala 2 verse 11. Uthi uNkulunkulu, bathandekayo, nginincenga njengabafokazi nezihambi ukuba nedede ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Uyalisincenga uNkulunkulu lapha ukuba sidede kuphi? Ey'nkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo, ngoba lento efunwa yinyama ukuthi uyenze, izithelo zenyama. Uma usuyenza kahle uchitha umphefumulo wakho, ubhubhisa umphefumulo wakho, uzibhubhisa wena, uyabona. So ukuze uzolahlwa ngeke uzulahlwe ngokuthi bebenzani
abanye, kuzoba ukuthi wenzeni, yabo, ukube yilowo nalowo amukele njengalokhu ekwenzile esaphila, angithi, yabo. So uthi uPetrolina asidede ngathini? Uthi bathandekayo ngimncenga njengabafokazi nezihambo ukuba nidede ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Lento ekhanukayo ilwa nomphefumulo wakho uqobo. Utheni uNkulunkulu? Utheni umphefumulo owonayo wofa, uyabona, wobulawa umphefumulo owonayo uzokufa. So lezi iy'nkanuko usathana kalokhu ey'letha, ethi phuza, ethi dakwa, ethi qoma, ethi qonywa, ethi hleba, ethi thuka, ethi lwana, yabona, ethi thakatha, ngoba ungenzeka ukuthi mhlawumbe usenawo amadosha okuthakatha, uthakatha ngeso, iso elibe kukhulunyiwe ngalo, noma uthakatha nje ngokukhuluma nje, uyabo, inhliziyo ibophe kakhulu. So uthini uNkulunkulu? Zonke lezi zinto zilwa nani? Zilwa nomphefumulo. Khathi ngikwenza lento ilwa nomphefumulo wami, iyawudisqualify ukuthi impela ngingabi nalo ifa embusweni kaNkulunkulu. So uma sizenza lezi zinto, uNkulunkulu yasincenga osukwini namhlanje ukuthi asiphenduke bo. Yazi uma uzoqaphela, umpostoli wayefuna ukufundisa abantu abakholwayo ukuthi kubaluleke kangakanani ukuba bangayivumeli ingqondo ukuba izulele ezintweni ezinqatshiweyo, noma amandla ayo echithelwe ekuncokoleni, uyabo. So laba abangafuni ukuwela emacebweni kaSathane, kufuneka ukuba bayivimbe impela imigudu yomphefumulo noma imihubhe yomphefumulo. Kufuneka bekubalekele ukufunda nokubuka or ukubheka noma ukuzwa into ezobacabangisa imicabango engcolileyo. So ingqondo akufuneki ukuba iyekwe ukuba ihlale noma ikuyiphi into ngaphandle kokucabanga, ibe leyo nto ilethwa yisitha somphefumulo. Inhliziyo kufuneka ukuba ilindwe impela, iqiniswe ngqi. Uma kungenjalo, ububi bungaphandle buzovusa ububi bungaphakathi, umphefumulo ube sewuzula ebumnyameni. Amen. Uma singabazalwane, uyabona, uma kukhulunywa nge-diet, ngi-worried. Yebo, kuthiwa i-health message uma kukhulunywa ngalo kuthiwa uNkulunkulu uma ilinganisa nani nengalo, okay, kodwa iqonde ukuveza ukuthi i-close kangakanani nosindiso. Manje yebo, inhlozi ngisho uNkulunkulu uSathane ehlasele Eden, ehlasele Adam no-Eva ngani? Ne-appetite. So asiyi-despise. No-Daniel, i-appetite. Nawe ephuma emkhunjini, appetite. Ngisho uSathane esebhekene noJesu, umlinga ngokudla, angithi, yabo. So siyayihlonipha kakhulu. Kodwa lana kuthiwa-ke sifuneka sikubalekele ukufunda, yabo. Uthola ukuthi omunye umuntu-ke uzodla ngendlela e-right, uyabo, bese iphela lapho indaba. Hhayi, akumile lapho, ngoba ekugcineni, ngoba kwenziwa lezi iy'fundo, uNkulunkulu eletha izwi lakhe, kufuneka kuqedwe isono, uyabo. Ngoba uma uzoba ngokudla kahle, uthi udla kahle, yebo, ukudla kahle ungathini? Kuyi-gospel kaNkulunkulu nakho, ukudla ngendlela uNkulunkulu asho ngayo, futhi ekumele yenziwe wonke umuntu ozibiza ngokuthi umzalwane. At the same time, ufuna ukugwema ukufunda, uyabo, noma ukubuka, noma ukuzwa, ulalele imigudu yomphefumulo noma ama-senses ewonke, uyabo, into ezokucabangisa imicabango engcolileyo. Abanye abantu uthola ukuthi kungasa babuka i-TV kuze kuyohle bebukena ne-TV. Uthi i-TV uma ubuka zonke izinto abazibukileyo azilethi ekugcineni ukuthi zimesaba uNkulunkulu. So uthola ukuthi abanye sebevele i-TV, hhayi ngoba nakho bengayi-afford, banayo imali, bayibeka eceleni indaba ye-TV, bazama ukwenze njani? Ukuqapha imigudu yemiphefumulo yabo, ukucabanga, njalo ukufunda, ukubuka noma ukuzwa izinto ezingakukhuphuleli kuNkulunkulu. So kufanele ibe yinto esiyigwema ngaso sonke isikhathi leyo, ama-senses, uyabo. So umuntu mhlampe-ke kahle uma uthula ubheka umuntu uzilwa zonke izimpi kube ngathi uyayinqoba, uyabo, kodwa khona impi umuntu akayilwayo enzima kakhulu adinga amandla ezulu ukuthi ayinqobe. Lapho umuntu elwa naye uqobo, kulula ukunqoba umakhelwane, kulula ukuthi uma ubaba unqoba umndeni. Angingasho ukuthi kulula, kodwa into ngathi uhlale u-ready ukuthi yenzeke leyo, ukuthi impela nazi izaphulamthetho kufuneka uyinqobe egameni likaJesu. So khona impi ekufuneka iliwe-ke leyo. Uma kuthiwa funda, ungafundi, ungabheki, ungalaleli futhi izinto ezizongcolisa umphefumulo wakho, zibeke lapha, futhi ngisho ukuthi ulwa nobanda, ulwa nabo uqobo. So
Inzima kanjani impi yokulwa nenyama na? Inzima kanjani impi yokulwa nenyama lapho ulwa nawe uqobo na? Siyakuthola lokhu masifunda kwabaseKolose 3 verse 5. AbaseKolose 3 verse 5 inzima kanjani le mpi? KwabaseKolose 3 verse 5 uNkulunkulu khona asifundisa khona lapha encwadini yabaseKolose 3 verse 5. Colossians 3 verse 5. AbaseKolose 3 verse 5. Yebo sengifikile, sengiyayifunda manje. AbaseKolose 3 verse 5 bafundeka kanjena. Bathi, ngakho-ke bulalani amalungu enu asemhlabeni, ubufebe, nokungcola, nokuhuheka, nokukhanuka, nesangabe, ukukhonza izithombe. Asidlaleli kude nalezi zinto. Amen. uNkulunkulu uyazibala ukuthi ubufebe, nokungcola, nokuhuheka, uyabo, nokukhanuka, nesangabe, ukukhonza izithombe. Okay, usho njalo uNkulunkulu. Yebo. So abaseGalatia 2 verse 20 uNkulunkulu futhi khona akukhuluma encwadini yabaseGalatia 2 verse 20. Uthi uNkulunkulu kwabaseGalatia 2 verse 20 afundeka kanjena-ke. Uthi kuyakhuluma la mzala uthi akuseyimi ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. Kodwa ukuphila engikuphilayo kalokhu enyameni ngikuphila ngokukholwa, okungikholwa yindodana kaNkulunkulu eyangithandayo yazinikela ngenxa yami. Uyabo? So kunjalo, ngisacela ukubuza umbuzo wokugcina esizowuphendula. Lo mbuzo uzophendulwa zindimane eziwu-2. So uma uzothula ubheka lapha uNkulunkulu uthi uNkulunkulu le verse esifunda akusewuyena ophilayo, angithi, kepha uKristu ophila kuye. Yebo. Ngoba ukuphila ngani? Ngokukholwa. Kuhamba la umuntu azibonela khona ukuthi, uyabona uma kuthiwa follow your heart, ayikho leyo advice ekukholweni. Uyabo? Inhliziyo imbi iyakhohlisa futhi phezu kwakho imbi, yabo, ingumkhohlisi. Inhliziyo nje injalo. So angikwazi ukuthi ngithi follow your heart. Yabo, kodwa-ke asifundeni izwi laNkulunkulu ngoba inhliziyo yakho izokutshela ukuthi u-right loya sisi, u-right loya bhuti, uzumfise, usuphingile-ke naye, usunecala phambi kukaNkulunkulu. So uNkulunkulu ufuna ukuthi imicabango yethu ibe imicabango ehlanzekile ukuze nokwenza kwethu kuzoba ukwenza okuhlanzekile. Ngoba like baningi njengamanje abantu ababonakala bemsulwa, kodwa abangekho msulwa phambi kukaNkulunkulu. Ngoba umcabango lapho uwenza uyimagine into noma ungasayenzanga physical, kodwa uNkulunkulu usuyenzile. Khona abantu abaziwa ukuthi abasiwona amasela, uyabo. Kodwa ubekuyobonakala kahle ukuthi uyisela uma ngase kubonakale imoto yemali ivuliwe, amagadi engekho, mase sekupruveka lapho ukuthi uyisela sebonakala eseyithatha le mali. So izono ziqala emicabangweni noma enhliziyweni. uNkulunkulu uma esefika nezwi lakhe uzothi hayi uze sizolekeleleka ukuthi iy'nhliziyo ney'ngqondo zethu zingangcoli, asigwemeni ukufunda noma ukubuka noma ukulalela izinto ezizongcolisa umphefumulo wethu. Ngoba bonke lobu bubi esibubukayo ku-TV, esibulalelayo kulezi ngoma, o-hip hop, o-rap, no-R&B, lapho kuculwa khona ngey'ngoma zomjolo, abantu bekutshelana amanga bethi I can't live without you, I'm a reason for breathing. Uyoze uyikholwe leyo nto, uyabo. Kuthi-ke uma usuyikholwa leyo nto iwububi bungaphandle vele ihlangane nale nhliziyo yakho embi ngokwendalo, ngoba ulondile kuyona izwi laNkulunkulu. Kuba ulonde izwi laNkulunkulu ungeke uze ukubuka yonke lento waziyo ukuthi izoba imbewu embi ezokutshalela ukuthi ube nezenzo ezimbi ekugcineni, angithi, yabo. So masigwema zonke lezi zinto lobubi bungaphandle, ukuba kwi-companion ephambene noNkulunkulu, ukulalela izinto ezingafanele, ukubuka izinto ezingafanele, uyabo, ukuzwa, ngoba ububi bungaphandle buzovusa ububi obungaphakathi bese umphefumulo umuntu wenze njani? Udwanguza ebumnyameni. So uNkulunkulu lokho akusho, sikhuluma ngokuhlanzeka kokuphila la, ukuthi hhayi impela uthena uNkulunkulu ungaphingi. Ubufebe nje, izifebe zingaphandle kombuso wezulu ngoba ubusa esitayeleni kangaka. Futhi umuntu lapho engicabanga ukuthi uyokuyibona khona ukuthi muhle uma ngowesifazane lokhu ecomplimentwa njalo, eshayelwa njalo, kanti cha, abafuni ukumenza Nkosi yami iy'nto ey'ningi. Bafuna nje ukuthi kuhlanganwe ngokungcola bese bayalahla bobabili, uyabo. So umuntu olindele ukuba ahlangabeze uJesu noma eseza kudingeka ukuba aphile ukuphila okunjani na? Napa abantu abafuna ukuhlangabeza uJesu
Ukuze bezokwazi ukumhlangabeza kudingeka ukuthi baphile ukuphila okunjani na? Sayithola impendulo yala. Siyithola impela uma sifunda incwadi uMathewu 5:8. La kuthiwa khona abantu abalindele ukuhlangabeza uJesu Kristu kudingeka ukuba baphile ukuphila okunjani na? Mathewu 5:8. Uthini? uMathewu 5:8. Ngicela ukufunda manje isiZulu esidala. Uthi, babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngoba bayakumbona uNkulunkulu. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. So, uma ulindele ukubuya kaNkosi uJesu Kristu kwesibili, uzoqinisekisa ukuthi ngokusizwa uNkulunkulu into oyenzayo, inhliziyo iyahlanzeka. Ngoba abanye abantu bagade ukuthi ngingabanjwa, yabo. So, kwasekuqaleni uzokwenza ukuthi inhliziyo yakho ihlanzeke. Kuthiwani khona ivesi ethi-ke, enhliziyweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Inhliziyo izohlanzeka kanjani? Siyakhumbula ey'fundweni ezedlulileyo ukuthi ngokulalela noma usiyifida ngokudla kukamoya okuyizwi likaNkulunkulu. Yabo, sizindle ngalo, angithi yabo. So, abalindele ukubuya kaNkosi uJesu Kristu abazoba nenhliziyo ehlanzekileyo, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Bese kuthi u-1 John 3:2-3. uJohane wokuqala 3, ngevesi yokugcina esiyifundayo namhlanje. uJohane wokuqala 3:2-3 uthi, bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akukabonakali siyakuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye, ngokuba siyakumbona njengokuba yenjalo. Uvesi 3-ke, bonke abanalo lelo themba kuye bayazihlambulula njengokuba yena ehlambulukile. Amen. Bonke abanalo lelo themba bayazihlambulula njengokuba yena ehlambulukile. Yebo, amen. Siqedile ukufunda uJohane wokuqala 3:2-3. Yebo, asikwazi siyakuba yikho, angithi. Kodwa siyazi ukuthi nxa uJesu ebonakaliswa siyofana naye, siyoba njengaye, angithi. Kodwa bonke-ke labo abanaleli themba lokuthi bayothi uJesu uma ebuya bebe njengaye, whether baguquliwe noma kanjani, noma babuye uJesu Kristu ephila baguquka, noma bavuke emathuneni bengenakubola. Kodwa uma banethemba lokuthi uma ebonakaliswa bazokwenza njani? Bazofana naye. So, bonke abanalelo themba lokuthi bayombona uma ebonakaliswa bayofana naye, bayazihlambulula njengalokhu yena ehlambulukile. So, umuntu uzodeda kuzo zonke lezi zinto ezizinkanuko zenyama ezimngcolisayo, ngoba unethemba lokuthi uJesu Kristu uma ebuya uyofuna ukuthi ebonakaliswe yena afane naye. Ngeke ukuthi-ke ungafike uphila impilo yabaseGalathiya 5:19-21 bese uJesu uma ebuya bese uthi uyofana naye. Isikhathi sokuphenduka simanje, enkwalini kumanje, lapha enkwali kulungisiswa khona iy'milo zethu. So, uma kwenzeka wenze njani njengamanje? Nobufebe, nobungcoli, namanyala, ukhonza iy'thombe, uyathakatha, unobutha, nabantu abazondayo, uyisilwi, unomona, awufuni umuntu kube ngathi kuba khona umuntu okudlulayo, noma umuntu othukuthelayo, unombango wakwalana, ukwahlukana, umhawu, uyadakwa na? Uxokozela. Okay, usho uNkulunkulu zonke lezi zinto asiphenduke ngoba akekho umuntu ozozenza onefa embusweni kaNkulunkulu. Angithi usho njalo. So, uJesu Kristu uma ebuya abayofana naye abazobe benefa embusweni kaNkulunkulu. So, uma sihamba nalezi zinto uthi uNkulunkulu masiphenduke, lokho kuzobe kusho ukuthini? Iy'mpilo zethu zizohlanzeka. Qalapho ukuphenduka, into ekufuneka siyiqikelele ngempela ziyinhliziyo zethu. Uyabo, ngoba konke lokho esikwenzayo umuntu akakwenzayo kuphuma enhliziyweni yakhe. Uyabo. So, ukuthi ungcolile, lento akayenzayo isho ukuthi unjalo yena enhliziyweni yakhe. So, indaba ethi umuntu uthatha amazwi ami ungabuki mina, akuhambi kanjalo. Lento akayenzayo isho ukuthi yena vele unjalo ngaphakathi. Angithi yabo. So, bekuwusifundo 4 ukuthi ukuhlanzeka kokuphila endameni ekhanda bithathwe kuMathewu 5:8. Bothi babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngokuba bayambona uNkulunkulu. Yini inhlawulo yokulalela inyama? Ukufa. Yini imiphumela namazwi angcolileyo? Still kusewukufa. Uyabo? Yebo, kunjalo. Uthi uNkulunkulu ungaphingi ubufebe, uNkulunkulu iy'febe ngaphandle kombuso wezulu. Kubo bonke abantu abasha abangakaqali, asebeqalile baze baba badala, uNkulunkulu uthi lo mkhuba masiwuyeke, umkhuba wobufebe. Ngisho kungathiwa ulele nomuntu oyedwa, iy'febe zingaphandle,
kombuso wezulu. Ngisho ngathiwa nithandana kangakanani uyakuphosta, akakuthandi ngoba uthena uNkulunkulu encwadini ezakhe uphinga nowesifazane. Wenza lokhu akanakuqonda. Leyo nto akayenzayo ichitha umphefumulo wakhe. So masihlangene ngisho ngathiwa kubonakala kukuhlanjana kuthiwa ikhaphuli eminyaka. Uma kungashadiwe ubufebe lobe uyifebe ngaphandle kombuso wezulu. Utshela busesitayeleni, idawe ngaphandle kombuso wezulu. Kuningi uNkulunkulu akakubalile afuna sikuyeke. Amen. Cela sithandaze. Siyabonga uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba. Sibonga izwi lakhe esikhathini samanje. Nkosi, sisazodlinza ngalo. Sicela umoya wakho oyingcwele kube iwona ozosikhuza ukuze sithi nxa siphinde sihlangana nalezi zilingo ekuphilweni sikwazi ukubaleka egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Sinqobe sidede kubo bonke ububi obusahlukanisa nawe. Senze Nkosi sizibone ukuthi sinalezi zinto ozinqabile kuthina ukuze zizophenduka Nkosi isikhathi sisekhona. Singaze sinikelwe ey'nkanukweni zethu ngoba akekho umuntu wake wahamba nesitha waphila. Kodwa Nkosi sicela ukubuyela ebukhoneni bakho. Siyazi ukuthi unawo lawo mandla. Nathi sinethemba lokuthi sengasindiseka. Egameni leNkosi Jesu Kristu. Yiwa nathi imali osulungileyo. Siyathandaza. Amen.